Look, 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 look. Look at this. Somebody come look at this. But since but esophagus, is it in China or is it in America? America. Thank you. When I put them China. Okay, guys, esophagus, ayike China, ayike America, esophagus ilama. China khona yonke into China khona yonke into ama-China azakhela mhlawumbe asekhande awayo. It's phela ba-creative eChina. Baba, if I may ask, uqale nini ukugqoka kanjena and why would you dress up like this? Ukugqoka kanjena into esigqokisayo ukuthi wathi uma epheka ubhontshisi oyifaka amaxolo, efaka ukhali, efaka amatakisi, afaka inolox, afaka usawo. Ingakho ke nathi simix kanje ukuze ibe mnandi lento. Hello, beautiful people. Sanibonani, igama lami ngu-Anelisewa kwaMayeza, and welcome to Black Live TV. Guys, siniphathele season 2 with Street Quiz SA right here, guys, in Durban. So, guys, as you can see, namhlanje siseMoses Mabhida. It is Pirates versus Amazulu. On the other side, it is Gcwalisa Picnic. So, we are definitely going to get a lot of people. And, guys, namhlanje ku Street Quiz sethu, the question is, ikuphi i-esophagus? Esophagus. Is it China? No, Mr. America. Asazi ukuthi abantu bazothini, but I can definitely promise you ukuthi kuzobe kumnandi, and they're definitely going to give us those answers. Oh yes, beautiful people, you are still watching Black Live TV, and namhlanje guys siseThekwini eMoses Mabhida. Sishayeke inyoni ezimbili ngeTshelodwa. It's the Gcwalisa Picnic as well as the biggest game, Pirates versus Amazulu. So right now, guys, you can see I got one of the fans and one of the people abeze ku-event abasebahle. Let's get the names. John Pudom. Kuyaphila my sister. Ngicela ngiphe nje igama nokuthi hlala kuphi. Igama VIP inkoso MC ngiqhamuka eMlazi kathi. Awusukanini madoda. And wena Phutuba? Igama kusibonele ngisuka ki-VIP ngisuka la eKamashu. Kamashu. Awusinqanqawini madoda. Least but not last, we got the amazing Sanibona babukeli igama Mike Thatheni time ngiqhamuka nami eMlazi nabafowethu. Awusukanini madoda. So I guess ilokishi, maybe this question is going to be so easy. But since uqala la, but ungabe ucabanga i-esophagus, is it in China or is it in America? America. Thank you. Wena Phuta ngicabanga ukuthi kuphi? eChina. China is winning, guys. But wena ungabe ucabanga i-esophagus, is it in China or in America? Ngakwazi ukuphendula mhlambe ngikhethe mina ngoba ngiyazi ukuthi ikephi. Ikephi? Thank you so much, guys. But why would you say it is in America? High five. This is the man of the match. No phela kuhlukene yabona. Umfowethu Hayi uyambona. ungakhazi. Ilevel akuyona iyona emvunayo phela. But thank you so much, guys. We really appreciate it. So, guys, there you have it right now. And namhlanje sizobe sibuza abantu ukuthi where the hell is esophagus? Is it in China or is it in America? Asamanike guys sizobuza abantu. Thank you. Thank you. It's the Black Live TV. Sawona baba njani? Ya siyabona siyaphila ndodazi njani? Ngiyaphila baba, kodwa ngisithi babu ba. Hayi uJoseph lo uJoseph ufana wala eHarding kaNyusi. Awusukanini madoda. Baba ngiyabona ukuthi we Pirates fan. Mengabuza nje baba usuneminyaka emingakanani usupport Pirates? More than 10 years mntanami ngayisupport kudala ngize ngizofika la namhlanje ngihamba naye angijiki. Hayi ngiyabona baba, siyabonga kakhulu. So baba umbuzo namhlanje uthi mucabanga baba i-esophagus ise-China noma ise-America? Hey, y'all, come look at this. Ngathi nje isemelika. Ise-America. Siyabonga kakhulu baba. I-esophagus ise-America. Kodwa baba ungathini mangase ngikutshela ukuthi i-esophagus ile pipe esilithola la ekuyilona elehlisa ukudla nayo yonke into edlayo. Lila emqaleni alikho eAmerica baba. Oh yes. Manje sengibe ngakhumbula lila. Emqaleni uqinisile. Guys, you better make sure that you are subscribing to Black Live TV ngoba guys ziyakhala asamsuthola abanye.
We are still on Black Live TV, guys, and as you can see, Siphethe, the beautiful ladies. Anisa Bahle, someone about Jani? Ngiyaphila unjani Sithandwa? Ngiyaphila igama ba? Uzika Majola, I'm from New German branch, eThekwini region. Yes, and when am I company? Igama ngulady DZN from Port Epson branch Kaizer Chiefs. Lalela mntase, I like that. And this is Yenuba. Pinkinto Zaike from New German branch KZN. Local is legal. List. Hello, Bongi Diki from New German branch KZN. Thank you so much. But man, ngiyabona ukuthi wena you are a Chiefs fan, but namhlanje kudlala iPirates. So namhlanje uhamba noba? Yabona hebe Jamba namaZulu, it's a local team. But lokho ngeke ukuqhathe indaba abangani bakho because abangani bakho ba ama Pirate fans and when are you a Chiefs fan? Yeah, we are the supporters. Asinandaba nokuthi uyiPirates, uyiSundowns, but xa kukhona igames ezifana nezi, fanele sonke sizobukela ibhola as supporters. Thank you so much. So guys, ngizonibuza umbuzo ngicela niphendule one by one. Ngizoqala ngapha ngize ngapha. Uma ngabe nicabanga iEsophagus ise China noma ise America? America. Yes. America is winning, guys. Maigo. Hey, y'all, come look at this. America. Mama ngabe cabanga? America. Darling. Okay guys, iEsophagus ayikho China, ayikho America. iEsophagus ilama. We are still right here at Moses Mabhida in Durban, guys. It's AmaZulu versus iPirates and ngihleli nabo baba. Uyabona nawe indlela abaqoke ngayo ukuthi ba ama fans AmaZulu. Ngiyathanda nje ukuthi bazazise. Sawubona baba njani? Ngikhona njani mntanami? Ngiyaphila kodwa ngizothi ubaba ba. Ubaba uMpungosi. Uqhamuka kuphi ubaba Mpungosi? Uqhamuka ePhayintana, uMbembesi road. All right, thank you so much baba. And ubaba icela ngamzisa ubani? Osheze lona uqhamuka ePhayintana kuNtiyane road. Oh, shezi kambo ba. Oskanando. Aw, Skanada madoda. Ngiyabonga kakhulu. And ubaba yena? Hayi uSipho waMpungosi ngisuka eMandaba. Hayi kodwa phela usi ubaba wena ubhuta ngithi. Hayi ubhuti wakho lona. Baba ngiyabona ukuthi sekukhulekile ngisho ukuthi umdala nkosama ngisho ukuthi ugugile. Yebo. Kodwa usuneminyaka emingakana nosupport AmaZulu? Ngino 71 ngiqala usupport AmaZulu. Awungakabikho nje ngitshela. Hayi ngeke ngasingakazala abazali bami babengahlangana nokuhlangana and wena baba? No, ngaqala ukusupport AmaZulu 81. 81. Yeah, ngisupport AmaZulu. Yo guys, it's been a while. So baba umbuzo wethu namhlanje ethi uma ngabe ucabanga iEsophagus ise China noma ise America? Ise China nje. Yeah, kona ngizokala ngathi igama lesiChina kodwa. Oh. Yeah, baba noma ucabanga ikuphi? Ise China noma ise America iEsophagus? Ngithi seMelika kodwa nginasho la ngiyazi ngaphethe kuphi. Ngiyafuna. But between the two. Ingaba khona la America. It's America. America, China. So iscore sithi 1-1. Sine tiebreaker A1. Ubhuti will determine ukuthi kuwina iAmerica noma kuwina iChina. Ikuphi iEsophagus? Is it in China or America? No, it's America. So kuwina iAmerica. But guys, ningathini mangase ngisho ukuthi iEsophagus ayikho eChina? Ila. Ila. iEsophagus ipayipi leli eliletha ukudla. Yebo. Oh mina ngithi ngitshela ngendaba ekude, kanti ngitshela indaba eseduze. Thank you so much guys. It's been amazing. Ngiyabonga kakhulu. Sangathi angawina AmaZulu nisale kahle baba. If you haven't subscribed to Black Live TV, guys, angazi ukuthi ngabulinde ini because it is burning right here at Moses Mabhida. Ngino baba Umsopo, which is one of the biggest pirate fans. Baba Umsopo njani? Ngiyaphila kakhulu nto. Baba, if I may ask, uqale nini ukugqoka kanjena and why would you dress up like this? Ukugqoka kanjena into esiqokisayo ukuthi owathi uma epheka ubhontshisi oyifaka amaxolo, efaka ukhali, efaka amatakisi, afaka inolox, afaka usawo. Ingakho ke nathi simix kanje ukuze ibe mnandi lento. I-mix masala and ubhuti kama bani? Usiyakumede. Usiyakumede. Baba ngiyabona ukuthi ngathi you've been a pirate fan for isikhathi eside. Usuyisupport iminyaka emingaki? Impilo yami nje yonke bandla ngikhulela khona Nkosi yami. Mongabe ucabanga or upredictor namhlanje kuzowina bani iscoba obviously. Ake siqale silungise leli phutha. U3-0 lona ekade sushayile ukhomba umele u3 cups per season. Oh,
Okay. So manje uma sisuka la iPirate uma ithatha icup ayizingawina ngo-1-0 ngo-2 iwina ngamagoli angaphezu kwalilodwa. Loyal Pirate fans. So umbuzo wami ke namhlanje before nginidedele. Uma ngabe ucabanga baba i-Oesophagus ikuphi ise-China noma ise-America? Ngingayikhombe eMelika. America is always winning when baba uthini Oesophagus ise-China noma ise-America? Hayi America. Okay guys, i-Oesophagus ayikho e-China ayikho e-America ila. Ileli pipe lele la ekuyilona lehlisa ukudla nezinto esiphuzayo. Ngicabanga ukuthi shinto into yokudlala mina. But ke namhlanje khona sikufundile ne i-Oesophagus la, right? Esophagus yini umphimbo? Yebo leli pipe lele la emphingweni. Uqhoqho. Anyway baba siyabonga kakhulu umuhle ngiyathemba ukuthi i-team yakhe iyawina. Baka always a pirate. Njoba guys ngishilo ukuthi sishaye inyene ezimbili ngethelodwa. Gcwalisa picnic fans siswami njani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila igama nesibongo ohlala kuphi? Igama nguThembeka Wantshangase ngisuka le empangeni obuka. Awusuka nini madoda? Usisi yena? Mina nguXolile Mayise ngisuka empangeni obuka. Empangeni uLungu Mayise ngisuka obuka. Thandeka Ntshangase sisuka empangeni obuka. Awusuka nini madoda? So you guys nila for igcwalisa or maniqeda nibuka ibhola? Sila for igcwalisa. But we are support ball, we support in. Would it be Pirates Amazulu? Support Amazulu namhlanje, support Amazulu namhlanje. All right, question of the day, one by one. Guys, mangabe ucabanga i-Oesophagus ikuphi? Is it in China or America? Look at this. Somebody come look at this. In China. America. Is it in China? Is it in China or America? America. America? Okay, a lot of people are saying America. It's China. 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 So it's 1-1. One China, one America. What's winning? It's a draw. It's a draw. It's a draw. Yes. No, but you guys have to decide. China. Yes. 2-1. 2-1. We have 2 China, 1 America. Okay. China again. China. Guys, China is winning. So guys, there you have it. Durban Street Quiz. Abantu bacabanga ukuthi i-Oesophagus is a China. Guys, i-Oesophagus ilana. No, you guys said China. Phela ngiyacabanga ukuthi ngoba phela life science lokhuluma ngayo. Pho wasifaka eChina. eChina khona yonke into. eChina khona yonke into ama-China ayazakhela. Mhlawumbe sekhande awayo. Phela ba-creative eChina. Hayi, ningachazi. Nina nise-China. But anyway guys, nibahle kakhulu nibe nosuku oluhle ngiyabonga ne. Siyabonga.